We Talk Football SA. Orlando Pirates 2, Durban City 1. Nkosana mfowethu. Yebo malo. Ufuna ukuthini ngomdlalo wanamhlanje? Namhlanje ibhola lidlaleke kamnandi. Kamnandi. Talent embatha, ama-talent awafani. Ayish, leskipa lesi ngisigcoke ngoba ngazi ukuthi ayilesikipa lesi. Yeah, sisingaphakathi. Ya singaphakathi. Iskipa siyasinda. Yeah, siyasinda. Awu talent embatha udlale kamnandi talent embatha. Nami mangifika kithi ngizofike ngilale ngicabange ngetalent lami. Yeah. Ukuthi hayi ngizofike ngizoyenzani in future. Ama-talent awafani. Ama-talent awafani. Talent embatha udlale kamnandi beka control igame. Yes. That's why impress ukuthi ngifane naye yabona manje. Yeah. Sifana naye mangikhula and ibhola le enye into malume. Ngibone uHosithile ubuya bamthenge 2025. Yeah. Bamlona back. Yeah. Mfukeng uyahamba. Balanda uHosithile. La ngena uTsoni. Eshisa lwafana. Hayi, uRange uthini? Hayi. Uthi Tsoni. Hey, interasa kuphi? La emadlebeni. Hayi, yashisa lo mfana, uyashisa lo mfana. Ngibone umbatha amtshela ukuthi hamba ngizokunika amabhola namhlanje umbatha udlale kamnandi. Ngibona adlala noDansini bebadlala ibhola eligrey malume. Ngathi kudala bedlala. Yeah. Bese kufika ubani ulungu. Kampani lungu. Aliya. Inja. Ayashisa. Inja wena sengishaya isitulo kanje ngishaya ngathi elawo ulungu. Egcineni wavicena washaya igoli lokwini. Yebo Khotman mina ngiyazi ukuthi bamlandeleni lo muntu. Bamlandeleni. Wakora 3 goals badlala neKhosi. Irelele. Yeah, iPirates yathi ayi lo sobhoboza ngaye kuKaizer Chiefs. Waphinde ukora 3 kuSundowns eAtteridgeville. Yebo Khotman. Masterpieces mrip. Ayebo. Yeah. Ngizwile bathi Sundowns yadliwa manje. Mhlawumbe izobuya sazi. Angeke ibuye. Yeah. Ngeke ibuye Sundowns. Abo Santos. Ngeke bebuye. Mina ngadlala ibhola elingcono nakuye. Phela lo number 10 lo uyawutrap amabhola, utrapela ama opponent. Yeah, akakwazi ukutrap uSantos. Santos hayi. Yeah. Balanda ama player wale Pirates ya developer this challenge. Yeah. Mphadime uyamfuna kule game yamanje. Uyeza lo mfana uPhadime. Yeah, uyeza. Yeah. Amnandi ngibona landa belungu ngale ku pre-season. Yes. Ngathi hayi Khotman nayi kuzofiwa. Hayi ngatshela nogogo wami ukuthi hayi nami ngifuna ukufika la. Lo mfana lo ungena na ile etsha ngayo. Yeah. Ngathi hayi nami ngifuna ukufika. Uzofika. Bathembisile abazali bami ukuthi hayi uzophumelela nami. No. Hayi esikudini kumnandi namhlanje. No, siyabonga mfowethu. Bekumnandi esikotini. Yebo Khotman. Manje ne defender le cup noma? Always sithatha ama cup amaningi. Yeah. Sithatha ini MTN8, iLeague, iBlack Label, ne-Nedbank Cup ne-Champions League. So 5 zonke. Talent embatha shilo. Yeah. No Apolis. Yes. Bathi sithatha yonke. Sifuna zonke. Yeah, sithatha yonke into Khotman. Coach Wadu ufika athulile bambiza ngeplumber. Yeah, bekuyiplumber. Mina Khotman ngakhala Khotman. Njengo Rivero bekuyiplumber naye fika. Mina ngakhala Khotman ngambona lo coach kudala lo coach lo uzoza na something. Yes. Le game le bengibhekelele namhlanje ngibonile ukuthi siyabuya Khotman. Yeah. Ngibonile ukuthi siyabuya. Hayi, siyabonga. Yebo Khotman. We Talk Football SA. Yebo. Msale kahle. Siyabonga.